Nibingelele nonke. Namhlanje ngifisa sikhulume nge-principle of legality esigabeni se-criminal law. Awucabangi isimo nje lapho khona usuka kini uyosebenza edrobheni. Usuhlala khona edrobheni, kodwa njalo ngama-weekend uyaphindela kini uyohlala khona i-weekend, ubuye njalo ngomsombuluko. Usuyahamba-ke uyadrayiva ngemoto yakho uya kini uLwesihlanu. Mawungena nje edolobheni langakini, endaweni yangakini usubona ibhodi. Uyaxakeka ukuthi leli bhodi lifakwe nini. Suthi mawulifunda kubhalwe ukuthi akushayelwa ngoLwesihlanu noma akuhanjwa kule ndawo ngoLwesihlanu. Uthi mawuqeda ukufunda lapho nje uyibuza ukuthi libekwe ubani leli bhodi, umiswe iphoyisa. Iphoyisa likumise likutshela ukuthi njengoba ubonile-ke ibhodi akushayelwa lana ngoLwesihlanu, ngakho usunecala sokukhokhisa ifine engangemali ethize. Mase uyalibuza iphoyisa ukuthi hawu, ngoba bengakaze ngizwe ngalo mthetho lona ukuthi akushayelwa lana ngoLwesihlanu, into yanini le? Likutshela ukuthi hhayi, lowo mthetho wenziwe namhlanje, umuntu wokuqala nje odlulayo lokhu libekiwe leli bhodi. Leli bhodi siqeda kulifaka manje 15 minutes ago. Umuntu wokuqala futhi olento esimbambe enza leli cala. Okay-ke, leso sitori sethu esifishane ngifisa uyibuze izinto ey'mbili ukuthi kungani, yini noma sithi yini evimba isishayamthetho noma abantu abanjengamaphoyisa noma abantu abanjengamajaji noma abantu abanjengesishayamthetho ephalamende ukuthi sakhe imithetho ngaleso sikhathi, mase imithetho isebenza ngaleso sikhathi. Yini esivikelayo ukuthi singaxhashazwa ngaleyo ndlela? Into-ke esivikela lapho into ibizwa ngokuthi i-principle of legality. Ngaphansi kwe-principle of legality khona ama-principles amaningi avikela abantu. Esimeni nje se-criminal law ungayicabanga njengokuthi akekho umuntu ongaphekwa umthetho noma wonke umuntu ungaphansi komthetho. Kusho ukuthi ngisho nalaba abawushayayo umthetho, ngisho nalaba futhi abawutolikayo umthetho mase sekufika enkantolo. Uphinde futhi uyicabange ngesimo sokuthi inkantolo ayikwazi ukukhanda amacala amasha. Ukusho ukuthi awukwazi ukuboshwa yiphoyisa uboshelwe into engasilona icala, mase ufika enkantolo leyo nto ijike ibe yicala. So kunalowo mthetho lo ukuthi amajaji noma inkantolo ayikwazi ukuthi ikhande amacala amasha. Uma into ibingasilona icala, ukuze ibe yicala kumele kube isishayamthetho esenza leyo nto ibe yicala, noma kube ukuthi icala elivele likhona ngendlela ye-common law. Futhi inkantolo ayikwazi ukuthi yenze i-definition noma incazelo yalamacala avela khona iwenze anabe ukuze ezofaka namacala amasha angakaze bebikho. So uma ukuthi icala belichazwa ngendlela ethize, akukwazi ukuthi inkantolo yona ifike izo-eda kuleyo ncazelo evele ikhona yalelo cala. Amacala namacala-ke aney'ncazelo zakhona. Lokho kuphinde kusho ukuthi-ke incazelo yecala kumele iqonde, kube ukuthi wonke umuntu uyayazi ukuthi incazelo yaleli cala iwukuthi, futhi akudingi ukuthi uze uyichaze ukuze kube ukuthi sibone ukuthi wenze lelo cala. Njengecala nje lokubulala, incazelo yecala lokubulala isobala, ayidingi ukuthi izichazwe ukuze sibone ukuthi lo muntu ubulele noma unecala lokubulala. Uma isichazwa kusho ukuthi isi-against i-principle of legality. Uma sesizoyichaza incazelo yakhona, kumele nje kube incazelo eqondile, sibone ukuthi okay, nayi incazelo yecala eliwukuthi. Okwesibili futhi, okunye futhi ukuthi ngoba ngishilo ukuthi inkantolo
ayikwazi ukukhanda amacala amasha. Futhi uma kuwukuthi bekukhona isijezo esithile, mhlawumpe isijezo secala sokuntshontsha nje sokuntshontsha nawu ukotoyi, sokuthi uma untshontshe ukotoyi uboshwa 5 years. Inkantolo ayikwazi ukuthi uma usufika laphana ishintshe ithi kusukela namhlanje abantu ababanjwe bentshontsha ukotoyi sebezoboshwa 10 years. So ayikwazi ukushintsha esithubeni ngaleso sikhathi mese nawe wena ontshontshele ukotoyi kusajeziswa ngo-5 years, nawe mese uboshwa u-10 years. Lapho-ke sifunda izinto ey'ningi ngomthetho. Okokuqala nje, i-principle yokuthi umthetho we-criminal law kumele ukuthi uwaziwa wonke umuntu. Uma kuzoshaywa umthetho omusha we-criminal law, uma kuzoba khona into entsha eyicala, kumele ibe accessible futhi ibe available kuwo wonke umuntu. Okusho ukuthi kumele uwazi ngecala elikhona, futhi icala elikhona kumele lichazwe ngendlela. Ungabi nalo uvalo lokuthi ngase kube khona icala osuliphulile, ngase kube khona umthetho osuwuphulile wena ungazi. Kube ukuthi nje wonke amacala eyenzakalayo esiwenzayo amacala esisuke sazi ukuthi ngempela kungamacala, hhayi ukuthi uhlezi usovalweni lokuthi lento oyenzayo awazi noma isiyicala yini manje, yabo. Ngikwenzele nje example nge-abortion. I-abortion ayivumelekile kwamanye amazwe, ivumelekile futhi kwamanye amazwe. So uma usezweni la elivumelekile khona i-abortion, ayikwazi-ke ukuthi uma ingasavumelekile kuboshwe nina enayenze i-abortion isavumelekile. So uma ngayenza i-abortion ngo-2020, i-abortion ngo-2024 sithola ukuthi ayisavumelekile, ayikwazi amaphoyisa ukuhlehla emumva ezongibophela lelo cala. Futhi uma kuwukuthi umthetho noma kulo mkhakha ebesisakuwo nje we-punishment, uma kuwukuthi i-punishment isishintshiwe from 5 years ukuntshontsha ukotoyi yayiswa ku-10 years, inkantolo kumele ikunikeze lesi sigwebo esincane kunazo zonke lapho. Ngoba uma kuwuthi wena icala lenze ngo-2020, ngo-2021 yashintsha i-punishment yaba u-10 years, then usuyagwetshwa ngo-2022, kuyaphoqa ukuthi inkantolo ikunikeze lo 5 years, ngoba ikunikeze uma kuwukuthi isiqala ku-5 years, ikunikeze u-5 years ngoba iyona punishment encane kunawo wonke. Kusho ukuthi leyo nto iyakuvikela ekutheni wena wenza icala usayitshela ukuthi uzoboshwa 5 years, uthi uyafika enkantolo usuboshwa 10 years. So ivikela-ke ey'ntweni ey'njalo le principle le. Ivikela nasekutheni iphoyisa noma amaphoyisa noma inkantolo ungaveli uboshwe uthi icala lakho ungalazi ukuthi icala yini, uthi icala lakho uzolazi enkantolo usufika ukuthi icala lakho yini, yabo. Uboshelwe into ebingasilona icala, uthi uma ufika enkantolo uthole ukuthi leyo nto isiyicala. I-principle of legality-ke leyo uma nje sizoyikha sikhele phezulu. So i-principle of legality iphinde ikhulume futhi ngokuthi uma kuwukuthi umthetho u-ambiguous, uma kuwukuthi umthetho awuqondakali ukuthi uchaza ukuthini, kumele u-interpret-we ngendlela yokuthi uvune lo oboshiwe, lo oboshelwe lelo cala lelo. Uma nje kuwukuthi umthetho akuqondakali ukuthi isishayamthetho sasiqonda ukuthini ngalo mthetho, kumele inkantolo i-interpret-e lowo mthetho ngendlela ezovuna i-accused. Futhi ngemithetho, isishayamthetho uma sishaya imithetho kumele kube ukuthi imithetho uma isichaza icala, uma kuwukuthi lenza into ethile ibe icala, iphinde futhi yenze ne-punishment. Usuke ungahambisani ne-principle of legality uma kuwukuthi i-statutes esibhala umthetho othile, sibhala umthetho kuphela sangabhala ukuthi i-punishment yalowo mthetho kuzoba yini. Futhi kuzomele siphinde sibhale futhi ne-sentencing ukuthi i-sentence yomuntu oboshelwe leli cala izoba ngaka from minimum iphinde ibe ngaka from maximum. Lokho-ke kuhluka kuphela kuma-common law crimes, ngoba
amacala akade abakhona vele. Lapho-ke isebenzisa i-discretion yakhona inkantolo. I- Isebenzisa i-discretion yayo ukuthi izokugweba isikhathi esingakanani, kodwa futhi nakhona khona iy'gwebo ey'jwayelekile. Kuyaziwa ukuthi uma kukubi kakhulu mhlawumbe uzoboshwa 25 years, uma kuwukuthi kungconywana mhlawumbe uboshwa u-10 years. So-ke kuba sesimeni esikanjalo. Umthetho i-principle of legality nje uma sesizoyi-summarize-a isho ukuthi alikho icala ngaphandle komthetho. Iphinde futhi noma ngithi there is no crime without law. Iphinde kube futhi there is no punishment without crime. So kuhamba kanjalo ukuthi ngaphandle komthetho obekiwe, kumele umuntu meboshwa eboshelwe umthetho obekiwe, kube ukuthi leso senzo sakho usenze usuvele lowo mthetho ukhona. Alikwazi ukuthi kushaya umthetho mese uzobopha izinto esezenzeka, uzoboshelwa izinto esezenzeka ozenze kungakabi icala ukwenza leyo nto leyo. So-ke kudingeka i-punishment, kudingeka futhi nomthetho, kuphinde kudingeke ne-crime. Lezo zinto kumele y'hlangane ndawonye ukuze zihambisane ne-principle of legality ngokwe-theory-ke. Mhlampe-ke sekungahluka-ke ngendlela e-apply-wa ngayo, kodwa nje ngokwe-theory kuhamba kanjalo. Ngiyabonga.